Sibonga ngiyakhe indodana ke phoyinikele ngenxa sonke nokusipha konke kanye nawo sibonga wena ngakho. Sibonga nangomoya ongcwele umduduzo umthozi sosiphele ukubahlala kithi phakade. For that we are grateful. In this present world we will do nothing. Ukuba baba akushiyanga naye uJesu ngenkathi yakho ngasekunene sakho. Siyabonga moya ongcwele sithatha lenkonzo yonke nalenkundla yonke sibeke ezandleni zakho siyavuma. Inhliziyo ephelele ekseni ukuthi ngaphandle kwakho singenze lutho. Ngaphandle kwakho asilutho. Ngaphandle kwakho asinalutho. Thatha konke okusesifubeni sikaNkulunkulu baba usedlulisele khona. Kungasali nakunye. Khazimisa uNkulunkulu baba ukhazimisa uNkulunkulu ndodana. Ngezwe alithumileyo. Wenze njalo nakuIsrael wenze njalo. Elithi izwi lakho baba ziwula ngenxa yephambeko zabo. Basondele emasangweni okufa. Banyanya ukudla kodwa basebekhala kuwena bese kuhluphekeni kwabo. Wathuma izwi lakho uNkulunkulu baba wabakhipha ngalo emathuneni abo. Nakalokhu ke mina likhona elithunyiwe mongcwele thatha lona. Ukhiphe ngalo yilowo nalowo. Kwabadala nabancane. Ubakhiphe kuyonke inhlobo yemigodi nezisele nezikhisi namathuna uma ubabambele wona ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Moya wobungcwele singcwelise, moya weqiniso siholele kulonke iqiniso. Moya wokuphila sikwase ukuphila sibe nakho uchichime. Moya wenkazimulo sembathisa inkazimulo yakho. Moya womusa simathise ngomsa wakho, moya wenkululeko ngosikhulule ngamandla akho, moya wokuphakade masiholo siqondiswe ngwena. The uNkulunkulu babezwini lakho uthe inyathelo zolungileyo iqondiswa nguJehova. Thatha ukhola khuluma uphilise usindise wophule. Qashula yonke imichilo yejoka nezibopho zobubi wambule ukhulule. Usebenza phakathi kwethu ngomoya wokuhlanipha nokuqonda wamasu nowamandla wokwazi nokumesaba uJehova. Wenza ube intokozo ethi bese kumesabeni uJehova. Umoya wothando nokuzikhuza ukukholwa nesibindi ubumnene nowentobeko. Umoya wokuvuma nokulalela. I release abundantly upon every blood-washed, born-again child of God today. The spirit of willingness and obedience, the spirit of faith and boldness. Lulisandla sakho uNkulunkulu. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, let your glory and your presence have all supremacy in this place and outside this place. Emakaya abo. Ngegama lika Jesu Kristu and have gained supremacy and ascendancy upon us all. Ngegama lika Jesu ngikhulula isandla sakho ngithi arise, O Lord, and let your enemies be scattered. Let your enemies be scattered emoyeni wabo, emphefumulweni wabo, emzimbeni wabo, engqondweni yabo, emakhaya abo, emndenini yabo, einganeni zabo, kuma business abo, kuma workplaces abo, emotweni zabo, kwi neighborhood yabo, emkhathini, emhlabeni, emanzini phansi omhlaba. Let your enemies be scattered. Shekapai katika rika nasaila vaila. Hukapai kavaita zita zaila rani. Thank you, Father. It is done in Jesus' name. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Angithathele kuleli thuba ngibikelela ukugcotshwa kaNkulunkulu. uNkulunkulu nomholi waleli bandla. Tata umfundisi emalungu ngiyabingelela mgcotshwa nesudi enhle kakhulu. Umama washa utraditional ungathi niyashada namhlanje ngiyayisola lento. Ngiyabingelela ngegama elihle lenkosi emakhosi uJesu Kristu. Ngibingelela nomama umfundisi futhi umfundisi umama Malungu. Angizosho ukuthi umama umfundisi Malungu kuphela ngizothi nomfundisi umama Malungu ngiyabingelela ngegama lika Jesu Kristu. I-Ark Fellowship Center International ayikazi yaba nomfundisi omubi nakanye nje. Utata uGumbu RD umfoka sokhwebu wayemuhle izwayeza handsome guy. Ngisho sekuma 80s. Umpostoli uBP Ndlovu wayemuhle, umfundisi uPastor emalungu muhle. Akaze nje beno asinayo nje lonke inganyana leyo. Ukholo umfundisi omubi. Praise the Lord. Asibingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu abafundisi base-Ark Fellowship Center ama-in-house pastors onke. Sibingelela nabafundisi besifazane abafundisikazi bonke
ngegama lika Jesu Kristu. Sibingelela ogogo nomkhulu. Sibingelela nabafisa ukuba abafundisi nabo ngelinye ilanga nabafundisikazi. Sibingelela omama umfundisi bonke nabafisa ukuba omama umfundisi one day. Obaba nomama nabafisa ukuba obaba nomama ngolunye usuku. Insizwa nezintombi nabantwana abancane bonke oTipot notice siyanibingelela. Sibingelela nabaseyiswini uma kwenza ngoba kukhona enibafihlile phakathi eziswini nabo sebabingelela. Wenka ngiyakubingelela namehla akhe amancane ngegama lika Jesu. Praise the Lord. Uzoyidlalela phansana kancane kunalokho wenka. Uma ngimi ku-audience enamakholwa amaningi percentage ngiyangithanda ukuba soft. Kube nokuthisha like ngibe didactic. Kodwa my audience mixile kuvele kuzenzakalele nje ukuthi nami ngibe yisayoni ngimemeze. uJesu ke by the way wakwenza kokubili. Khona lapha elithi khona wamemeza ngezwi elikhulu, that's Matthew 11, wamemeza ngezwi elikhulu. Ukumemeza uJesu wakwenza. Kodwa futhi khona lapha akhuluma khona ehlezi phansi, Matthew chapter 5, esehlezi phansi. Wavula umlomo wakhe wabafundisa, wayengasamemezi lapho. Ngikwenza kokubili, awuyeki ukudlala kodwa udlala kancane, udlalele phansi uma ngixoxa namakholwa ngoba amakholwa asimemezi, siyaxoxa nawo. Uma sizomemeza ngisho sekuwamakholwa singagcina eSouth Africa sesandelwe amakholwa angafundisekanga kodwa amenyeziwe. Uthola sigcwele nje amakholwa amenyeziwe. Alibonge igama lika Jesu. Singena endabeni namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi the blessing and power of commitment. Isibusiso namandla okutholakala ekuzibophezeleni. Ngamazwi okwenzeni inkonzo ngokuzibophezela noma ngokuzinikela okudluleleyo. Uyibophezela ngikubeka kanjalo ngoba amagama esiZulu achaza amagama esiNgisi avela abe limited abe mafishane. Kodwa nje uma sikhuluma ngokuyibophezela i-commitment sothi ukuzinikezela okudluleleyo noma ukuzibophezela. Kunesibusiso sakhona ukuzibophezela. Let me start by saying ayikho into oyenza uNkulunkulu engasibelethile isibusiso sakhona. Ngoba uNkulunkulu ongayena uNkulunkulu ongayibali into yenzile. Yonke into eyenziwa uwe kuyena iyabalwa. Noma enhle noma yimbi kodwa sikhuluma ngezinhle, angikukhumbuze lokho sikhuluma ngezinhle namhlanje kodwa nje into nje oyenza uNkulunkulu enhle noma yimbi iyabalwa. It does not go unnoticed. Uze athi uJesu ngisho onikeze abafundi bakhe inkezo yamanzi. What that person will surely get his reward. Yehle kunalokho ndoda, yehle kunalokho ivolume. Ibe phansana kunalokho. So ke uNkulunkulu ke i-commitment oyenza kuye nakwinceku yakhe noma nakogcotshwe wakhe iyacounta, inesibusiso namandla ayo. Ake sifunde ke 2 Kings chapter 4, starting verse 1. Sofike ekugcineni. 2 Kings chapter 4. Wakhala ku-Elisha owesifazane othile. Manake wakhala ku-Elisha owesifazane onjani? Othile, ya. Wabafazi bamadodana abaprofeti. Manake lona okhalayo ubani? Owamakhosikazi noma wabafazi bamadodana abaprofeti. Qhubeka. Inceku yakho indoda yami ifile. Manake akasho ukuthi wathi kuthiwani kuvele waqhamuka wakhala wathini? Kuthiwani wakhala? Qhubeka. Inceku yakho indoda yami. Akazange kuthiwe wakhala wathi kuvele waba wakhala waseqhamuka indaba isizothi inceku yakho kwenze njani? Akekho wathi ukhona kwenze njani wena wahlala namaselesela axhumayo Wathi oh inceku yakho indoda yami ifile. Wathi inceku yakho indoda yami injani? Ifile, ya. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Manake everybody say commitment. Wena uyazi ukuthi inceku yakho indoda yami yayinzi njani? Yayimesaba uJehova. Qhubeka. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili. Babe yizigqili. I-procedure yaqala kwakuthi uma ukolota umuntu uzudlula emhlabeni ungasikhokhanga isikoloto. Abese sikhokha ngokuthatha ingane zakho.
athatha amasanza akho. Eniyacasula ke lento ngoba ayibekiwe time frame ukuthi zoba kuye isikhathi esingakanani phela ngoba nalesi sikweletu kwangesona imali engagcwala umhlaba wonke okwesikweletu esikaliwe nesilinganisiwe. So ke nesikhathi kube kufanele sibe silinganisiwe sasingalinganiswa. Bavela ayithathe forever ingane zabo. Qhubeka ufunda. U-Elisha wathi kuye, "Ngikwenzele ntoni na? Ngitshele, Yeah. unantoni endlini?" U-Elisha wathi kuye ngikwenzele ntoni na? Ngitshele unantoni endlini? Wathi, "Incekukazi yakho ayinalutho endlini, ngaphandle komfuma wamafutha." Yeah. Wayesethi, "Hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhwelane bakho, izitsha ezingenalutho." Wathi lo mama kanalutho. Abantu bayakuthanda ukuthi ngisho bekuthiwa banalo utho bethi abanalutho. Amakholwa yakuthanda ukukhuluma ilanguage yokungabi nalutho. Lo muntu unawo amafutha akaqondanga ngqo endabeni yamafutha. Uqala ngokuyosho ukuthi akanalutho. Manje uma engenalutho lamafutha ngoba phela uqale wathi kanjani bazalwane akanalo. Abantu bayakuthanda nje ukukhuluma ilanguage yokungabi nalutho. Ngicela ukukusiza uma ufuna ukumbona uNkulunkulu on your behalf evela. Musu ukukhuluma into ongayifuni. Yeka ukukhuluma into ongayithandi. Ngoba lento yokungabi nalutho ngeke uyithande uma iseyenzeka ngempela sekufezeka ungabi nalutho. So ke uthi kuphela umfumo wamafutha qhubeka ufunde. Zingabi ingcosana. Yeah. Uthi hamba uboleke izitsha komakhelwane zibeningi zingabi yini bazalwane ingcosa. Lalela ke lezi zitsha zibolekelwa isitsha esisodwa. Asikhulumeni izitsha eziningi zibolekelwa isitsha esinjani esisodwa. That is one. Everybody say one. Two, ezinye zazo lezi zitsha sisinye sikhulu kunalesi sitsha esikhona. Ezinye zazo tothi amongst those bowls kukhona isitsha esikhulu kunalesi. Kodwa zonke izophakelwa yilesi ezinye zinkulu kunaso ngenamba ziningi kunaso. Qhubeka ufunde. Wongena uzivalele ngesivalo. Ungene endlini yakho uyivalele ngani? Ngesivalo, yeah? Wena namadodana akho. Yeah. Uthele ezitsheni zonke lezo. Uthele uma kuthiwa uthele iqonda ukuthi thatha amafutha esitsheni esisodwa. Uthele ezitsheni eziningi amafutha avele esitsheni esisodwa. Uwathela evele esitsheni esisodwa, uwathela kuzo zonke ezinye zazo zinkulu ngisho kwanalesi othela wena kusona. Qhubeka ufunde. Ubeke ezigcweleyo eceleni. Ubeke seyigcwele eceleni. Qhubeka. Wasuka kuye. Yeah. Wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo. Yeah. Wona aletha kuye. Yeah. Yena wathela. Yeah. Wathi izitsha sezigcwele. Yeah. Wathi endodaneni yakhe, "Sondeza kimi nesinye isitsha." Yeah. Kepha yathi kuye, "Akusekho sitsha." Amafutha anquma. Kwathi esengasekho esinye isitsha okuzothelwa kusona amafutha anjani anquma. We set the topic blessing and power of commitment. Ingena phi indaba ye commitment kulo mama ingena kubaba wakwakhe. Ubaba wakwakhe was fully given to the support of Elisha his prophet. Ungomunye wamadodana abaprofeti umyeni walo mama. Ungomunye wabaprofeti ababe umyeni lo mama ababe serve ngecommitment yonke yenhliziyo beseva umprofeti uElisha. Nayo Elisha njalo hayi engathi umuntu ozoba semsebenzini kaNkulunkulu angangilalela lokhu kusasa. Naye njalo Elisha uvuna icommitment ayenza kuElijah. Uza serve lo baba ngoba lo baba umserve at an extreme level. Lo baba umserve wazi wathatha yonke into eyinzuzo yakhe wayinikela kwiministry kaElisha kwakheka izikweletu endlini. Uyabona ukuthi imali uyise kuJehova kuze kuqwala izikweletu ekhaya. Zakhamisa izikweletu zambuka lo baba eserve ministry. Kanti uElisha uvuna ukuserve ngenhliziyo yakhe yonke akwenza eserve Elijah. Eqaleni nje from the word go uElijah washiya yonke into. Inkabi lezi wathatha lezi zinto zeinkabi zokubophela inkabi zabaswa kwasuka inyama inkabi zahlatshwa kwadliwa wahamba wangashiya lutho. Uyazi ukuthi uma uzowelela ngaphesheya ubhilize ibridge ulibhilizela ukuthi ungakwazi ukubuyela emumva wenze njalo and he served uElijah with his whole heart. Eyicommittee
And there is a blessing and power in commitment. Lo Elisha owayicommita ekuseveni inceke kaNkulunkulu. Ngoba useva uNkulunkulu ngokuseva inceke kaNkulunkulu. Awukwazi ukuseva uNkulunkulu vertically ungakwazi ungacala ungavayanga through horizontally. Uma uzoseva uNkulunkulu umseva ngokumseva ngalo phambi kwakho. Bayangizwa abantu abakhona la endlini. Lo Elisha lo ayikho miracle ayenza uElijah angayenzanga uElisha isiphindwe kabili. Waba neweight ka Elisha in every sense of the word. Waba nesindo sika Elijah in every sense of the word. Kangangoba njengoba uElijah wahamba evusa umuntu oyedwa ofile, naye uElisha wahamba emhlabeni esavuse umuntu oyedwa ofile, idabuli yokuthi kumele athole iblessing and power ye-commitment ayicommite ngayo avusa ababili ngoba lo amsevile eyicommittekela uvusa ababili. Wahamba engabavusile abawu2. uNkulunkulu wamfollow wapha ngaleso sikweletu wathi awukwazi ukuthi kungenzeki kube idabuli ngoba you served me with your whole heart. Uthe esephakathi ethuneni esesethuneni kwaba nokulwa ngenkathi belwa abalwayo kukhona ababengcwaba lapha bengcwaba indoda ethuneni beyifaka elibeni. Uma bethi bayifaka kwaqhamuka iviyo lempi bavele bashiya isidumbu phansi babaleka. Uma bebaleka lesi sidumbu kanti siwele ethuneni lika Elisha owaseva indoda yavusa oyedwa kwabafileyo. Wahamba naye evusa oyedwa kwabafileyo. Kwasho ukuthi kumele athole idabulu ngoba umuntu one commitment uthola double blessings and double power and double portion. There is power and a blessing in the commitment. Albonge kwathi noma esefe esavusa oyedwa njengalo ayemseva yamlandela idabulu yamlandela eselele. Lithi iBhayibheli lesi sidumbu sathintana namathambo kaElisha savuka. Mayithabhayikha dara sayina. Endabeni yesivuno engathi nganandela lento uNkulunkulu makanenze inandele leyo nto yokuthi abantu basindiswe ngani kwenezelwe imihla ngemihla abavuswayo kwabafile ngoba uma ushumayeza umuntu esindiswa usukumvusa ekufeni. Abasefesu 2 basho njalo bathi uniphilisile nani nanifile ngeyiphambeko. And ukuvuka komuntu ofile evuka ejoyina abaphilayo bese bevusiwe nabo bephila kwenza ispeed namandla nomfutho okukhuphuke kulaba abaficayo uma yena evuke bajoyina. Angutshele nje in simple terms ibandla elingenabo abantu abaedekayo besindiswa bebhabhadiswa lenza lingabi namqhanaku namfutho nalo lokuqhubela phambili ngoba abantu abaqhamuka ngemuva bafaka umfutho ngoba abaficayo. Ake ngupharaphrase le indaba yale isidramatize yona indaba yalobhuti nje ovukayo. Uvuka nje kunabakubo abamshiye ngoba efile babalekela impi ezayo. Nangu-ke sevuka enakazovuka aye kulabo abambulalile abezayo. Uzovuka aye kwabakubo abamshiye ngoba efile. Inkathi bayazi nabo ukuthi bamshiye efile. La imagine ke sondela ngespeed ebafica. Befica umuntu ubona abazi ukuthi unjani yena ufile. Kwenzakala lapho number 1 effect number 1 siyakhuphuka ispeed kulaba abaphilayo. Uma kusindiswa abantu kunespeed esikhuphukayo. Shout hallelujah. Uyamagina nje esondela omunye kuqhoba omunye wathi wemkhabela awubheke emva kwakho. Athi yabheka athi hawu uqobo lwakho umhlongo. Athi awukani bese yokwenza lapha sikhuphuka ispeed. Sikhuphuka ispeed yandane kulandeni imphefumulo. Shout hallelujah. Ngoba uma nilanda imphefumulo kuzokhuphuka isivinini ebenigijima ngaso. Ngoba phela la ekholweni segijimeni. Ingakho mayikhuza baseGalatia uPaul athi benigijima kahle phoni loyo ubani. Ugijima athi gijimani kanjalo nani kulokhu kuncintisana. 1 Corinthians chapter 9 sisegijimeni kodwa ukulanda imphefumulo kuyasikhuphula ispeed. Singeniswe yini kule ndaba? Singeniswe ukuthi uElisha wayibona wayi-experience i-blessing and power of commitment. uElisha kwathoba amakhosi ngaphansi kwakhe athoba. Into angazange yenzeke kuElijah. uElisha wayekwazi ukubona izinto ezenzeka endlini yenkosi yesitha ekwakhe. Inkosi yakhe yathi yesitha yakhe yathi izama ukuplana impi izolwa noIsrayeli. uElisha atshela inkosi yakwaIsrayeli ukuthi ungahambi ngalendlela ngoba inkosi
emelene nani izodlula ikulinde ngaleyo ndlela. Kwaze yagcina inkosi lena efuna ukuphaka impi izolo noIsrayeli isixabana nabantu bayo ethi ake ningitsheleni la phakathi kwenu ubani lo ngidayisayo ngolimi lwanamhlanje ngizokubeka kanjalo. Ubani lo ngidayisayo? Ubani lona omini inkosi yakwaIsrayeli ngoba ngibesenze plan ngithi ngiyastrategize ngithola inkosi yakwaIsrayeli siyazi. Kwaphendula oyedwa wathi hayi wena wezulu akekho kudayisayo. Ukuthi lapha kunomprofeti uElisha uyabona konke okwenzayo wena nokhuluma ngakho usekamelweni. Ubani lo Elisha udlithelo neblessing nepower yokuyikhomitha kwakhe kuElijah. There is a blessing and power in commitment. Lo mama esikhuluma ngaye akubona abantu ababephila kwifamily enecurse. Cha, never. Baneyikweletu indoda ezeyafi ngayikhokhanga nje indoda ifocus yayo necommitment yayo. Yayi67 inceku kaNkulunkulu. Kwazi kwavuleka imbobo lento ngeke ngayizwa kanye kumabandla aseSouth Africa ngizwe ngomafundlo omdala ongeyena lo wase Davidton oseemelo umfowabo omdala ukuthi khona umama waboleka wenza loan ka 50,000 rands ezofundisa ngomnikelo asemsoftboard wenza loan ka 50,000 rands wawukhipha one by one 10,000 enza loan eyenzela uNkulunkulu ilento eyenziwa yilo baba ke lo baba lo wazi wavuleka izikweletu eseva uNkulunkulu akekho umuntu oseva uNkulunkulu angabuyiselwa uNkulunkulu. Yabona ke lo mama engikhuluma ngaye wathi sekukhiphile 50,000 rands within a month wabeyocelwa ubasi wakhe wathi uyashintshwa uyaphesheya uzoba nohambo oluyaphesheya. Kodwa ukuze uhambe asifuni kusale kuba nezinkinga letha zonke izikweletu nazo. Uma kuthiwa letha zonke izikweletu nazo yazi kubalwa nalesi sika 50,000. Webo akwenzeki uyicommit ingabikho iblessing nepower ihamba necommitment. Shout hallelujah. So ke lo mama lona kwase kuyisikhathi ukuthi ifamily yakhe ithola ama returns ecommitment yomyeni wakhe. Usethi ke uyayazi nceku yakho ukuthi ibicommit kanjani indoda emesabayo uNkulunkulu. Manje sekufika umtshelekisi ngenxa yezikweletu ahambe emhlabeni engakayikhulu. Umkolekisi wathatha umtshelekisi wathatha amadodana amabili. So ke wayesebuza uElisha unani nizwile yonke indaba wathi anginalutho kuphela isitsha samafutha. Wahamba waboleka izitsha eziningi ezingozingcosana ngenkathi ekha iblessing and power of commitment yalanda ama-angels. Uma kwakuwamafutha lana ayisigaxa omile wayekha ngesicwembe sakhona idishi yakho isipuni sakhona uma kuwathelwayo oil wayethela kodwa wayethi uma ethela lapha okusuka khona ethi minus some milliliters ingilosi izothi plus some milliliters kwazi ugcwala izitsha zonke zathi uma seyigcwele ngoba isibusiso senze njalo senza kuplaswe lapho kuminuswe khona. Alibonga igama lika Jesu. Abantu babe u5000 amadoda ngakabalwa amakhosikazi nezingane wathi uJesu nihlephulelana abantu badle ngenkathi umfundi ethi minus a piece ehlephula ingilosi ithi plus a piece ulofu uze oqeda irow kulandele enye irow kwaphela ama rows ngolofu imvuthuluka yabaningi kuneqabethe ama baskets ayitholiwe. That is a blessing and power of commitment. Shout hallelujah. Yingani kufanele amakholwa siwafundise ukuyibophezela kuNkulunkulu nakwinceku kaNkulunkulu ewaholayo na? Yingoba icommitment ikulamlela ngenkathi sitha sesithumele kwakho noma kuwe umoya ophucayo. Umoya ophucayo awukhethi kholwa nomhedeni. Awukhethi ophila impilo engcwele noRobert Evangeli. Awukhethi omaziyo uNkulunkulu nongamazi. Awukhethi onefaith nongena faith. The spirit of deprivation sithunyelwa kuwo wonke umuntu okhona. Uyabona nje lo mama ukhala kumprofeti usufikile umoya ophucayo uzomphuca amadodana akhe. Wena owazala uyawazi 9 months udonsa. Qhamuka umuntu esezoyithatha ingane yakhe ingane yakho sekuzobe yakhe nje. Kalula kanjalo ayithole kube yakhe bokukumezi nje. Umoya ophucayo awukhethi umfelokazi namuntu onendoda. In fact umfelokazi umqala ngesikhathi nje kusezinsuku eyibhekwe emncabeni nakuye emlindelweni aphuca imali yesoso abantu abavele benemali kusuka umuntu osebenzayo onemali
manje one personal number azokuphuca imali yesoso wena ungasebenzi. Umoya ophucayo, spirit of deprivation, awukhethi, uphuca ingane nabadala. Wawusufikile lo moya uzophuca lo mama madodana akhe amabili. Lalela, khona umoya ukuthi nilele nine nikholwayo neningakholwa. Wona ubungalele ubunyakaza ubheka ukuthi yini ongephucwa yona. And i-commitment ikulamlela uma sekufike lo moya. Ngoba uba nama-grounds oclaima uNkulunkulu ukuthi inkosi khumbula ukuthi ngibe njani kuwe, ngenze njani kuwena. Shout hallelujah. Inkosi uHezekiya wawusufikile lo moya ophucayo uzoyiphuca ukuphila kwayo. Yaphenduka yabheka ngasodongeni yathi ake ukhumbule inkosi ukuthi ngihambile kanjani phambi kwakho. Wathi kumprofeti engakaphumi esangweni ngoba lo moya uthunyelwa abahambe kahle nabahambe kabi alike. uHezekiya wayengenaso nesodwa isici kumakhosi akwaJuda apha kangaso uyena omunye wabambalwa owafike wadiliza amathempeli ama-altari obhali waze wayobhidliza ngisho indawo eziphakemeyo ezazakhiwe inkosi uSolomoni. Uyabona amakhosi ahambe kahle buwathola ukuthi abhidliza ama-altari obhali axosha abulala abaprofeti babhali ayishiya indawo eziphakemeyo, kodwa yena ukwenze konke wayengashiyanga lutho. Kodwa umoya ophucayo wafika wazofuna ukuthatha ukuphila kwakhe. Asitshelwa ukuthi wayezofa ngenxa yani, asitshelwa kwathiwa nje uzofa. Kwathiwa lungisa indlu yakho, set your house in order for in a few days time you shall die. So i-commitment ikulamlela ngenkathi sekufika umoya. Noma ngabe kuthi ufuna ukuthathana kulo, in the case of this mother wayezothatha amadodana, in the case of inkosi Hezekiya wayezothatha ukuphila kwakhe, in the case of omunye wosisi ababizwa iBhayibheli ngokuthi Zifebe, in the case of abanye osisi abawu2 ngesikhathi senkosi uSolomoni, iBhayibheli okuyilona elibabiza ngokuthi Zifebe. Uyabona usukufeba ngempela uma kuyiBhayibheli elikubiza ngokuthi Zifebe usudlulele mose ubonwe na iBhayibheli. iBhayibheli lithi babe Zifebe labo sisi. Ngezwakala bazalwane, bese lithi ke bazala ingane ngasuku lunye kwaba izabafana. Ngezwakala bazalwane. Then ngiyabona lona umunye ke segajwe kakhulu impinyelelo, walala wayicindezela ingane yafa efinyelele kwaze kwadlulela. Uma isezwa ukuthi ingane ifile, ngoba umuntu ofelwe umntwana uyahlupha. 1 uqala ngokubandelwa, 2 akafuna ukubandelwa yedwa, ufuna babandelwe nabanye. Wothi ukhonza ububagadile abantu asebefelwe abantwana ngoba bayingozi kabi. 1 uyabandelwa, nithi nina nivutha yena ebebandelwa. 2 akafuna ukubandelwa yedwa, ufuna ubandelwe nawe njengaye. Uma kukhona abanye abaphumile enkonzweni yethu bakhishwa abantu abafelwe abantwana, ngoba ngeke aphume ngawo umuntu enkonzweni ungafelwe umntwana. Ukhipha abantu nje usefile umntwana. Futhi imvama yalabo abantu abakhipha abantu abangazange babe ne-contribution ekufakeni abantu. Alibongwe igama likaJesu. Umuntu ongazange afake umuntu kulula kabi ukuthi akhiphe umuntu. Alibongwe igama likaJesu. Kwathi besalele lona ke wayicindezela ingane yafa, wayithatha esezuthi yabanda wayibeka kueduze kwalona onengane ephilayo, wathatha ephilayo wayibeka eduze kwakhe, wasiba careful this time ukuthi wayiqwashisa kwaze kwasa. Uma sekusile athi uyabuka lo onengane ebandayo esiseduze kwakhe, athothi akuyona ingane yakhe, lesiphongo akasazi lesiphongo la akazana lesiphongo. Manje kwasuka i-argument ukuthi lona ingane yakhe ephilayo yakhe le efile yalo nalona ukhomba kwayiwe enkosini. Uma kuyiwe enkosini ifike batshela ukuthi lona yakhe ephilayo nalo yakhe ephilayo, yathi inkosi ayi engathithi nonke lengane yenu phela ngoba nalo akekho, uthe yakhe nalo uthe yakhe, engathi yeni nobabili. Landa inkembe sivele sininike nobabili, itholeni lengane nothu. Akulandwe inkembe ingane vele itholwe, ayitholwe. Alibongwe igama likaJesu. Ngoba ngale kokuthi udaba lwaxazululwa ukuhlaniphaka kaSolomoni vele yikho, kodwa ngale kwalokho udaba lwaxazululwa ukuphakama kwenkembe, ngoba inkembe iyayixazulula inkinga. Shout hallelujah. Enkathi inkembe iphakama khona okuhlukanayo ngoba ihlaba yahlukanise. Shout hallelujah. uSolomoni wathi mayephakamisa inkembe wavela unina wangempela wathi hayi ngeke ngakumele ukuthi ingane yami inqunywe ihlukaniswe ikhaywe phambi kwami. Wathi mnike kuhle kimi ukuba ngiyibone iphile kunoba ikhaywe phambi kwami. Lona yena wazisela out engaboni.
wazisela out engaboni wathi no ayinganikwa mina ayikhayo wonke umuntu athola ucezu ayikhayo ayijatshule usehlula ukubona ukuthi ukhona umuntu ozala ingane ongasho kwesibindi kanje ukuthi ayikhayo bathi ayikhayo ayijatshulwe usho kanje uSolomon ngoba yayigange kabi yayimbuka nje uthi yena ayijatshulwe phakathi uSolomon iyambuka nje uthe suka wayethi uSolomon give this child to this woman. This is the mother of the child. Kwayena wathi uma eseyizwa leyo nkulumo kwayimasekusa kuyena hawu kambe bengithini umthetho wami umthetho wami ngoba bengiphike ngaqeda nje ngivele kanjani kade ngicashile shawuthale uNkulunkulu akenza abavele abacashile bonke abahlasela wena nabamelene nawo nabezizinto abavele. Let this year be the year okuzo exposeka ngawo bonke abalwa nebandla nabalwa nezingceku nabalwa nabantwana baNkulunkulu becashile. uNkulunkulu wethu unamandla okwenza bavele abacashile. Ngitheke lo moya ngitheke mina ucommitment ikulamlela sekufike umoya ophucayo. Nanku usufikile kulo mama umoya ophucayo. Uma ufika kwasho ukuthi lo mama uyalazi office lapha indoda yakhe ibicommit khona. Shout hallelujah. Uma esereportile kwandizitsha kwase wabuya wayoreporta futhi uma seyigcwele izitsha zonke wathi seyigcwele akangenza lutho engayithintanga incebo yathi incebo hamba uthengise ngalawo mafutha aseleyo wena udle uphile kanye nezingane zakho hamba kodwa wena lana akhona uthengise ngawo ukhokha isikweletu wakhokha isikweletu ngalawo mafutha asala amanye waphila nezingane zakhe zabuya thani zabuya yonke into kumuntu oyicommittee elahlekile iyabuya. I declare a double restoration yokubuya kwezinto zonke kumuntu oyicommittee. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Zabuya zombili lezingane waphila waba imerchant overnight. Waba usoma business ngobusuku obodwa. Our God is able to produce a business person overnight. Our God is able to produce a multi-millionaire overnight. Our God is able to produce a multi-billionaire overnight. Bephuma eGibhithe abaIsrayeli babe ama multi-gazillionaires overnight. Igolide abaphuma nalo lalingakha ithole lipure lingamixiwe. Lingamixwe na alloy. Ngama yamazwi lelo golide lelo elamagazillion value yalo. Kwasho ukuthi abakhonzanga ngalo lelo golide obakhiphile. Bakhishwa omunye balithatha bayokhonza ngalo omunye bekhishwe omunye. Ngoba the greatest sin a believer can do ukuthi unikezwe uNkulunkulu isibusiso nama benefits nemali lawo ma benefits ayoseva kweyindawo kunoba seve lo okunikile. And kwenzeka kaningi ingakho sizonifundisa ngecommitment ukuthi thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho nanga wonke umphefumulo wakho nanga wonke amandla akho nanga wonke umzimba wakho ngoba baningi abantu mqotshwa sina abaprofeti abawu2 uNkulunkulu abapha inkonzo yokuproduce ama multi-millionaires through iprofesi njengo Elisha owaproduce ichildbirth kumama umyeni wakhe engasenakuba ongamkhuleliswa ene low sperm count indoda yakhe umyeni wakhe wayesemdala. He had a low sperm count wayengeke akhulelwa lo yamama. Lokho akukhulelwa kwaloya mama kwa create umprofeti khona ama miracles awungeke uwabone ngamehlo asuke create umprofeti. Yina abaprofeti abawu2 omunye unengilosi enolaka ke la eVerulam omunye ulena usho ingilosi yakhe ilungile le use Harry Smith uproduce ama multi-millionaires awu3 abaleka kwanele abamba amamili kade faithful a prophet umuntu ongasebenzi ongena profession nongasebenzi amprofeti amamiliyoni uphela unyaka ehandlish ama millions of friends ube imhlaba emgcine enkonzweni ngoba ukhona lo moya wokuthi wenzelo yilo uNkulunkulu lento akunikeze yona wena ingabusamseva okwenzelile iye kulo ikhona lento sikhuza lowo moya. Shout hallelujah. Ngegama lika Jesu sikhuza lowo moya siyawukhuza lowo moya la eVerulam produce ama multi-millionaires awu2 aveleke wona abaleka njengala yana kwasho ukuthi lo iangel yakhe is very ingilosi enolaka ibaphundla bahambe
ngenyawo usuka endlini beya ezitolo edolobheni eVerulam imali yokugibela ingekho kade ebaleke namamiliyoni. I declare today ngithi azoproduce ama-multimillionaires kwabala endlini akhe, be it umfundisi noma ubaba noma umama noma ubani, kodwa be careful ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayena upopayi wakho. Be careful ngoNkulunkulu. Be careful ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayena upopayi wakho. Be careful ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayena upopayi wakho. Ngoba loyana ingilosi yakhe ibonakala inomusa le inolaka, awuyazi yase akhe uthi njani. Ungafuni sibone ngawe. Ngoba nathi asiyazi, nawe awuyazi. So ke ungafuni sibone ngawe ukuthi ingilosi yase akhe njani, ngoba lonke ibandla nebandla linengilosi yalo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Bebona nje ingilosi yase akhe into engiyaziyo ngayo specialize ngayo, akekho umuntu wase akhe ongaphakanyiswa nongeke ukuphakanyiswa. Never, never, never. Into nje yase akhe iyaphakamiseka. Into yase akhe umpostoli uBP uhambe eseyinto enkulu komasipala, wazi wangena kanjani kwamasipala kwakutheni. Into yase akuqavile wayekade eyiculela nje kudala lapha ungamtholi imizi ikhetha wasa qavile uzocula, kodwa emva kuba ehamba ikhetha uqavile wase kuneyinkonzo ayisezenza lapha ezinye zikomsakazweni kuphi. Into yase akhe iyaphakamiseka. Alibonga igama lika Jesu. Namanje uma ufuna ukubona lokho okuyikhulumise nabantu abangakhonzi akhe, abangakwazi nani ukuthi ukhonze akhe noMzweyigwili, uthi hey kade ngilalele intshumayelo kaMzweyigwili ku-YouTube, bethi uyamazi lowo, bazothi uyamazi lowo ngoba into yase akhe, into yase akhe, ingilosi yase akhe iyaphakamiseka. Nkodwa ophuca nayo uzophuca lo mama. Kwasho ukuthi uma bekube ne-commitment kuNkulunkulu nakwinceki, ngenkathi ufika lo moya wokwephuca, hayi uthi awufiki, wanqotshwa usufikile, awuthi kuphindele lo moya kulo mama washaywa sewufikile. In fact zaseyithathiwe ingane, wayesephuciwe zona. Uma ungawu-understand lo moya, let me quote you the life of David, bese ngivala ngomunye umama futhi owanqotshelwa lo moya ophuca nayo. Uzubona ukuthi ulanyulelwa i-commitment uma usuvizithwe ilo moya. Ama-visitation a-spiritual awu-two, i-divine visitation ne-demonic visitation, but no one is exempted from i-visitation. Alibonga igama kaJesu. Wonke umuntu okholwayo nongakholwa uyavizithwa. Bangizwa abantu abakhona lendlini. Uma ungavizithwanga divinely uzovizithwa demonically, kodwa ukuvizithwa umuntu okholwa. Ingakho kunama-scriptures athi khulekani ningaphezi, ngoba lokhu kukhule kungaphezi kuvimba i-visitation engafanele. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. uDavide uthunywe waya empini elethela abafowabo ukudla, wathunywa wafica kumi uGoliath, ngesizulu igiant sithi umndondoshiya. Kwase kuna 40 days lo bhuti ememeza ethi abakhipho yedwa kubo, uma yena lowo oyedwa emahlulile boba ziqila zabo. Uma bona bemahlulile lo bhuti emahlulile yena usho ukuthi abakwa Mafilista zoba ziqila zabo. Babe memeza lo yabhuti amemeze kwaze kwafika uDavide lethu ukudla. Ngenkathi esamemeza loya kwaxoxa abantu la kwi-audience, okutshengisa ukuthi lesi sithembiso saziwa yiwo wonke umuntu ola empini. Bathi abantu uyayibona loya muntu omilapha, uDavide ulalela usefikile, uze ukweyisa impi kaNkulunkulu. Inkosi ikhipha isithembiso esikhulu, yathi oyobulala yena iya kumnikeza ingcebo enkulu. He will make him greatly rich, aphinde futhi amshadise nendodakazi yakhe. uDavide wayengena lapho wathi uyonikwani umuntu oyobulala lo emfokazi. Bayiphinda le promise. Ngabe manje ipromise ekhulunywe yaziwa yibo bonke abasempini. Kuyezwakala bazalwane. Wasuka lapho uDavide waqonda kwinkosi. uSawuli wathi inkosi yami mayingapheli amandla ngaleyo mfokazi ongasokile, inceku yakhe izoya iyolwa naye. uDavide ukhuluma nje based on the promise aseyizwe iphindwa phindwa. Ifike wezwa abantu bekhuluma wabuza bayiphinda. Wonke umuntu uyayazi.
ake ngiyeke yonke le ndaba ke kaSawule zama ukumdiscourage nani kodwa ake simbone uDavide sekwenza lokhu ke emi ngakho le promise. Uthi uDavide ukuthi uGoliath wena uza kimi ngomkhonto nengcula nejozi kepha mina ngiza kuwena ngegama lika Jehova impi yakhe oyeyisile. uIsrael wonke uyokwazi uNkulunkulu akanqobisi ngenkemba kuphela lapho senginquma ikhanda lakho. Ukhuluma umunyo kwekhanda lomuntu ophethe inkemba. Ukhulunywa ongayiphethe inkemba ukhuluma ukunqunywa kwekhanda lophethe inkemba. Uyezwa ukuthi ingani ngithe mina yeke uhamba uthi awunalutho. Yeke ukhuluma into ongayifuni. Ongayiphethe inkemba uyena owakhuluma ukunqunywa kwekhanda lophethe inkemba. Ophethe inkemba watshelwa ongaphethe inkemba. Wathi ongaphethe inkemba kophethe inkemba lapho senginquma ikhanda lakho. Ukusho enyuka kanjalo ngoba isecret yokunqoba izinto, speak at the bottom of the hill what you want to experience on top thereof. Into ofuna ukuyibona egqumeni ikhuluma usenyuka ethafeni. Shout hallelujah. Uyabona uAbraham ukuze abuye nomntwana akakaza ukukhuluma ukufa komntwana. Wathe ingcewini salani lapha nina nezimbongolo mina nomfana sisayokhuleka sizobuya. Wakhuluma ukubuya hayi kubulala. Ngoba uzothola into oyikhulumile awuzothola enye into ngalokho kade ukumpempeza noma yini. Ungafika ukhulekelwe la uthiwa ufuna umsebenzi mase bekubuza okhazini bakho uthi anjani kodwa amatoho uyidololo awukwazi ukuphifa ukhulekelwe uphinde ukhulume ngomlomo udololo. Uma ufuna ukuthola umsebenzi aqale kuvale kodololo la. Ngoba umsebenzi nodololo akuhlangani. Ufuna khona kube khona kodwa kuphelayo. Uma ubusukhulekelwe umsebenzi uza busuthi idololo iabortion le uyaborta. Ukhipha isisu ngoba natshelwa kabi uthi ukhipha isisu ukhishwe zenyama kuphela. Ziningabi izisu ezikhishiwe emhlabeni. Ezinye ikhishwa amakholwa. Shout hallelujah. uDavide lona ke ambulala uGoliath kune promise. Everybody say kune promise. Uma esembulalile amehlo onke abesazi lesithembiso alindele ukuthi uDavide will be made greatly rich. Number 2 uzokwenziwa ukuba ashade nendodakazi kaSawuli. Igama layo leyokuqala kwakuMirab. U1 Samuel chapter 18 verse 19 uthi kwathi la sekufanele uDavide anikwe. Ifunde kahle ngikuphindele ukuze ingadili. 1 Samuel chapter 18 verse 19 kwathi la sekufika isikhathi sokuba uDavide anikwe. 1 Samuel 18 verse 19 uyazi ngani ngiphinda kaningi ngoba khona umuntu ohlulwa ukuzwa nje ukuthi ngithe woza. Uma ngithe nje woza akakuzwanga lokho. Kumele ngize ngiphinde kwesibili ngithi woza. Noma ngisho kwesithathu ngithi woza. Okwesine usezozwa ukuthi ngithe woza. Yabo. So ingakho kuphindela u1 Samuel chapter 18 verse 19 kwathi la sekufanele uDavide anikwe. Niyikhumbula leya promise leya. Athe bulala uGoliath wayebambile. 1 eyokwenziwa cebe, 2 eyokushadiswa nendodakazi. Sekufanele anikwe ke phela indodakazi. U1 Samuel chapter 18 verse 19 kwathi mase kufanele uDavide anikwe uMirabi ukuba abe umkakhe wafika lo moya ophucayo. Awufuna ukuyizwa, mhlawumbe ufuna kube khona ifundayo. Awufunde 18:19 kwathi la kwafika lo moya akuvezwa mqotshwa, akuvezwa ngishisa izathu sokuthi uguquko lwenziwe lana. Asive izizathu nje sokuthi umoya izizathu sokuthi kwashintshaphi asiveli. Funda. Kepha kwathi ngesikhathi uMerabi indodakazi kaSawuli ebeyakunikwa uDavide wanikwa kuAdriyeli waseMehola abe kumkakhe. Webazalwane awuvudelela futhi ungcolile lo moya ophucayo. Uphuca abangafanele uyonikeza uphuca abafanele uthatha into oyinikeza abangafanele. Lo David ophucwayo wakwenza okuyicondition. Umbulalile uGoliath kuyonikezwa owayebaleka for 40 days. Lo Adriel lo wabaleka for 40 days ebalekela uGoliath. Uyena oserewardwa ngokunikezwa indodakazi yenkosi. Kanti isithembiso sithe sizonikezwa oyobulala uGoliath. Kodwa lo moya ophucayo uthatha izinto zabafanele. Awangazi noma uyangizwa endlini. Onendle uthatha izinto zabafanele uyoyibeka ezandleni zabangafanele. Angifuni ukusho ukuthi zingaki izinto ezakhulekelwa la.
ocabanga ukuthi wena usayilindele kanti kade zehle ezulwini zayowela ezandleni zabangafanele ngoba lo moya ophucayo uthatha izinto ezandleni zabafanele untshontshe nezinto zabafanele uyibeke ezandleni zabangafanele and kwangezukugcina ngalo Merabi uDavide uMerabi wamphucwa engakafiki kuye engakamthinti ngezandla ngamanye amazwi khona izinto zamakholwa ezintshontshwa bengakayihandlishi ngezandla zabo izinto ezebiwayo zehlukene kabili khona ezebiwa sewayiphatha kanje bekhona ezebiwa ungazange uyiphathe kanje ezebiwa ziseza za redirectwa za divertiswa zaya kwezinye izandla here is a clear case wenzani umoya yenzani commitment ikulamlela ngenkathi sekuficiwe umoya ophucayo ikulamlele commit yourself kuNkulunkulu nakwinceku kaNkulunkulu ungangeni nasemshungwini edingida nediscussa ubunjalo benceku ngoba akekho umuntu ongenaphutha akhosoka lingenasici forget utshelwa umkonka wefusi indoda endala yase-Akhi uRD Gumbi umfokazi okwewayi namaphutha akhe kwalandela umpostoli uBP Ndlovu waye namaphutha akhe oniphethe manje uzobonakala naye namaphutha akhe lo mfundisi omfunayo akekho lo ke namaphutha ngeke umtyole awuncenge kulabe sinaba lona nje omfunayo umfundisi ongekho ngimfice nesankahlo sabaphutha uthi yakwa BB uyithole omunye ethu ayelayishi load itruck ihose and trailer yabaphutha lona omfunayo ngeke umthole ndawo alibonke igama likaJesu kuthi angitshele ngisho nabasazoshada yabona mfana wami lo mfazi omfunayo akekho awuncenge awucinge kulabe sinabo lona nje hayi akekho lonke namaphutha leyo ngilosi leyo hayi ayikho bheka kahle kulabe sinabo sibashumayezile baningi bagcwelile awucwenge nje icwenga khona la usisi laba uthi nje angifuni mina umuntu ozokwenza ukuthi nozoba ukuthi uperfect phela lo muntu usho awuzukushada ke ngoba lokho abafuni nje akekho lo muntu omfunayo wesisi ufuna umuntu ongekho futhi nje ke mina ngicela nje ukunitshela ngingakezwa nokukodwa kwenu nina izingane zalapha eAkhi njengomuntu omdala angifune intombazana lapha eAkhi ezothi uma isishadile ihlukane nendoda ngoba indoda mhlawumbe iye yaqonywa ngaphandle ichithile usushiya indoda uyishiyela uthi iqonywe umuntu ongaphandle wena uyayishiya hayi ngeke anongibiza wemfundisi anongibiza ngiyacela anongibiza impela nje ngoba uphoxe eAkhi lo ukuthi indoda ingaqonywa umuntu ongaphandle kuphume wena ongaphakathi indoda iqonywe ongaphandle kuphume ongaphakathi ngeke tshengisa ngaba sifundise lutho ngabe nakwamhlolo into enjalo ngeke yenzeke uma usile kahle ongaphakathi wena okwakho kunobuyishiya indoda ukuyitshela ukuthi wothi uma wenza lemgilingwane yakho ngoba ngiyabona usuyiqalile usebenzisa isivikelo ngoba ngifune emeva mina ngaphandle azongihlaba ngihlalele kahle ngaphakathi nansi into ngabe uyayisho hayi le ndaba kaMashiya ngoba bonke abantu abashiyayo thina siyashadisa we are marriage officers bonke abantu abashiyayo few years down the line bafuna ukubuyela khona lapho abashiya khona ungangitsheli nje ngomuntu oshiya ngoba inkunzi esiduphunga nesidomu lezo bonke abantu abashiyayo akwenzeki kubantu ababili abashiyayo ungamtholo yedwa ofuna ukubuyela kuthi uzophoxa ibandla ufuna ukusenza opopayi alibonge igama likaJesu ungalokothi indoda uyishiso ukuthi iqonyiwe ngaphandle ezinye izathu ngabe ezaziwa wena kulungile kodwa nje lesoqonywa cha ngimele sona leso ukuthi iqonyiwe ngaphandle usuyaphuma uphumela umuntu onamehlo nawe unamehlo onesiphongo nawe unesiphongo oneindebe zomlomo nawe akathe iqabula nawe uthi iyobuya nami ngiyilindile yangena nje ithele angithi umqatshulwa yona nami izothi ithi yenqaba ngithi kanti kade wenziwani lapha ngaphandle waza la alibonge igama kaJesu praise the Lord now uDavide wephucwa umkakhe uMerabi engakamboni ake sithi ke engakamboni the second instance kaDavide waphinde wephucwa futhi
lithi iBhayibheli bamreportela laba bempukane ezihlazana uSawulu ukuthi indodakazi encane kaSawulu ngathi iyamthanda uDavid. Wayesethi uSawulu hayi ke ngizosithola izizathu sokumbulala angafi ngesandla sami ngifuna afe ngesandla samaFilisti. Lapha ku 1 Samuel chapter 3 I mean 2 Samuel chapter 3 lo 2 Samuel chapter 3 sithola ke manje uDavid eseyolanda umkakhe ku verse 14 no 15 ulanda umkakhe uthi ngibuyiseleni umkami uthumela uIshboshethi uthi akuyotshela ulokuzane indodana kaLakhishi uyathatha unkosikazi wesibili lo okuthiwa ke manje uMikhali ngoba lo wesibili wafike wamnikwa kwathiwa umbandelo wokumnikwa akayobulala amaFilisti alethe ama-foreskins ngiyahloniphisa hayi ukuthi ngithathe izingisibogogo ngiyahloniphisa akalethe ama-foreskins awu-100 amaFilisti uma ulifunda lizukusho ama-foreskins lothi gaga awalethela uSawulu wayecabanga ukuthi uma emthuma ukuba ayobulala amaFilisti azabe u100 ewanquma ama-foreskins ngeke afike ku100 amaFilisti engamtholanga nawo ambulala futhi wayethi uSawulu awu ngabe lawo amaFilisti lawa ayagula emakhanda uthi angabe lesolo indoda eyodwa ilokhu iwajuba amatotolozi onke azafike ku100 onke asale itotolozi lesi onke uDavide kunokuba abulawa amaFilisti kulo 100 inamba ebekwe uSawulu wavele wabulala 200 wawajuba amatotolozi onke wawaletha isikhwama wawaletha egcwele isikhwama ama-foreskins wathi nansi igrosa yakho checkers hyper lithi iBhayibheli ebona lokho akwenzile uDavide uSawulu wesaba wamesaba ngokuba uNkulunkulu wayenaye shout hallelujah wangabi na double up basho njalo abantu wamnikeza indodakazi lena abebe kumbandela wokunqunywa kwama-foreskins awu100 amaFilisti okuthiwa uMikhali wamnikeza yona these beshadile ke la ngamanye masengutshela example yesibili yomoya ophucayo ukuthi ukuphuca into ongakayibambi kanje uphinde uzokuphuca into oyibambile lona umnikiwe unaye embhedeni kwathi ngezinye zeinsuku uSawulu waplana nezinduna zakhe namasotsha akhe ukuthi uyobulawa uDavide ebusukelele bamtshela nonkosikazi kaDavide ukuthi umyeni wakhe bazombulala bacabanga ukuthi uzojabula naye shaya izandla shayela ukuthi uzoba umfelokazi omncane the youngest widow in the area wasuka umfelokazi eqeda ukutshelwa nje wayotshela umyeni wakhe wathi ubaba namhlanje ebusuku uzokubulala angibaza abazali banjani ucabanga ukuthi khona ingane engashaya izandla ishayela ukuthi uthe wena uzobulala umyeni wayo ubaba namhlanje uyeza kwavele kwatholakala into bayibiza eBhayibhelini ukuthi therapy I think ngesikhathi sanamhlanje lento efana nama-teddy bear kwatholakala into eyabekwa eyitherapy yambozwa yaqamela phezu komqamelo afika amabutho angena endlini kaDavide kulolu hlangothi okulala kuDavide agwaza lutho ukuphuma igazi kwalokhu kuphequka nje impaphe namaqubu nempiko kwacaca ukuthi bagwaza ubala yithi uNkulunkulu zonke ezigwazayo azingakutholi zonke ezisigwazayo mayingazitholi akuvele kuphequka amaqubu kubuyele emakhanda abo shout hallelujah umethi mabethi bayaphenya bathola ukuthi akuyena uDavide lona uDavide akekho lapha hey abangasithola bathola asikho la besifuna khona shout hallelujah la uma reporter enkosini uSawulu yacasuka yilapho waqala khona ukumkhupha azayongena emgedeni uDavide aye entabeni kwasukela lapho ngoba ecasukile yalinda uDavide wathi uma ecasuka exosha uDavide uSawulu wathatha lo mkakhe lo wesibili asithi wesibili lona bese naye lona ke yena wafika kuyena wakwazi kanje into ayinikiwe ukuyibamba wamthatha wamnikeza uPhalithiyeli indodana kaLayishi ongazange abulale amaFilisti awu100 anqume amajwabu awo uyena osenikwa kuphucwa owenza umbandela kunikezwa ongenzanga lutho mangaka amathenda aphuma ezulwini ebheke emakholweni adivethwa aya kubantu okulalwe nabe emahotela mingaki imisebenzi namapost edivethiwe interviewwayo athi umsebenzi wakho ke nawe uyazi ke the ball is in your court uthi uyabuza ukuthi what do you mean athi you know what to do mdala uyona ingane you know what to do
wena nje obodwa nje ubusuku nje ehotela usuyasebenza uphumile kuhluphekile uthi wena ngumntwana kaNkulunkulu umzimba wami uyithempeli kaMoya Ongcwele esethi sala nalelo thempeli ke bazosebenza abahlaniphile isidobhu sibukundini sala nalelo thempeli ubone ngempela umsebenzi owuyiphasile interview yawo usukile kuwena waye ezandleni zabangafanele inqwaba yezinto eziphucwe amakholwa bephucwa umoya ophucayo zaya ezandleni zabangafanele khona ngishimshado amadimoni ayisabe iseza uthi we njengoba lo bhuti esihlupha eyedwa nje uma engashada naloyana nokwenza sizoba yini sobe le combination ngeke thatha lo yasisa umbhekisele noma operatheni akathethi ukuthi uyafaka ukuthi abavela amenyanye yacasuke ukhona ukucasuka weingane zami okungaveli kuwe khona ukucasukela iproposal uyicasukele okungaveli kuwe okuvela komelene nawe nakobhuti khona abantu abalulekwa abanye baze batshelwe na uNkulunkulu benqaba ukuya ukuthatha lo sisi okuthiwa kamthathe kanti ukunyanya okungaveli kuye ukunyanya okuphehliwe khona ukunyanya nokucasuka okuphehliwe ukucasuka wokuchecka ukuthi kuvela kuphi shout hallelujah wathathwa lo sisi lo wawunikezwa uPalithieli indodana kaLayisha simthole sebuya ku 2 Samuel chapter 3 verse 14 and 15 uDavid esafu Sawulo wayimphuce yena wasukuma yena uDavid wazothi ngibuyiseleni umfazi wami uMikhali engammiselwa ngamajwabu ayikhulu amaFilisti bamlanda into emangazayo ngempela ile yokuthi into eyintshotshwe yisitha kwasona isitha siyazazi ukuthi afanele ibebuso wathi mabezomlanda oIshboshethi wathi mabezomlanda akangathi vu uPalithieli kunalokho iBhayibheli wamphekezela ehamba ekhala crying as he went wazofika ngaphansi kwesihlahla seoak wamanga wabuyela emuva ekhala ngizothi namhlanje there is a complete turnaround ukujabula kuyashintshana lo nyaka 2026 unyaka okuzothi ngawo ebebekhala bahleke ebebehleka bakhala kwakhala obekade ehleka nomkamuntu all this while obekade ehleka nento yomuntu all this while wakhala wabuyela emuva ekhala uDavide wabuyiselwa umkakhe ngiyamemezela I declare double restoration ziyabuya izinto ebezebiwe ukhona umoya ophucayo abanye ubephuca imisebenzi sebeyisebenza abanye ubephuca imisebenzi bengakaqali ukuyisebenza abanye bephuca imali ezizayo abanye bephuca imoto ezizayo uma ngake kuthiwe ibandla ke libe netho lihambe noMoya Ongcwele liyobuka kwi-store house sesitha la uvalelwe khona izinto zamakholwa singabuya sonke sithatha ama leave emsebenzini sithandaza umthandazo ogcwele ukukhala for the whole month ngoba kubhujiwe izinto zamakholwa zithathwa bephucwa bengakayiboni kodwa nansi into engizokutshela yona secret yokuthi lo moya ophuca uma ufika uJehova ame nawo akulwele be committed to God and the servant of God inceku kaNkulunkulu zibophezele ukuyimela nokuyisupporta noNkulunkulu zibophezele ungabi yikholwa ukuthi uma uhlatshiwe kini bese uthi hayi phela bona kithi bayazi ukuthi angizangeni lezi zinto zabo ngithe ngiyifake nje imali ukuze bangathi ngoba naku sesindiswe sesiyayiqhenya kodwa mina ngingene kuleyo lalela ngicela ukutshela uma imali yakho uyifakile yangena kulezi zinto unamanga uma uthi awungena uqamba amanga ungene futhi uvele ngentamo uphakathi akwenzeki ukungena imali wena mnikazi wemali ungangeni uma ke kwangena imali nawe uphakathi you are in uma uphuma ngakho konke uma uqashuka ngakho konke ezintweni zomndeni nezozalo phuma uphumisise uyabona njengoba ngishumayela nje angizi ukushumayela lokho kunina kodwa uyabona njengoba ngishumayela nje nginyanya ngisho isithakazelo ngoba mina ngazi the power of the words there is a creative force in the tongue uyabona uma uzothi kimi uzwide kwakuyinkunzi yomthakathi inkunzi ungalokothi uye kukungibiza ngalo enginguye mina ngisindisiwe ngingathakathi uleqe lelami uyongibiza ngelalo wayethakatha ngoba you are attaching me
uyanga-athasha nobuthakathi bakhe. Uma uphuma phumisisa, uma uphuma phuma ney'mpande zakho, phuma ney'mpande zakhona. Angafike umuntu azothi wena mzilankatho kuzuthi ngwazi mina-ke wena uyakholwa uyisidalwa esisha uhlango olukhethiweyo umzilankatha futhi. Uma uphuma phumisisa, phuma ney'mpande zakho. Shout hallelujah. Zazi into zakuqala wemgcotshwa, zazi zaqala uma usindisiwe ungaphuzi namahewu ngoba engathi ugudla emnceleni. Ibhaji leli hayi lalingeke lilokothe beyi-double event ngoba eyodwa nje event kwakuthiwa yini lephequkayo ubufebe lobo phequkayo. Amagalatiya la phequkayo. Uma uphuma phumisisa, uma uphuma phumisisa. Alibonge igama likaJesu. Before we close, lo moya ophucayo uma ukuthola une-commitment kuNkulunkulu nakwinceku kaNkulunkulu, uJehova uyakulwela. uJehova uyakulwela. uJehova uyakulwela. Exodus 14 verse 14, uJehova uza kunilwela nothula nina. uJehova uvela kulwele. Exodus 14 verse 14, uJehova uza kunilwela nothula nina. Uthi mawuthi be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Mama owayesevakashelwe umoya ophucayo iku 2 Kings chapter 8 wehla nayo uzofika ku verse 10. 2 Kings chapter 8. Esifunde kwitekisi yanamhlanje iku 2 Kings chapter 4 from verse 1 wehla umama evakashelwe umoya ozomphuca amadodana akhe. Umoya ophucayo. Umoya onjani bazalwane? Esibili instance, ingani ngikhotha ama example abantu besifazane bodwa. eBhayibhelini indaba yomuntu wesifazane uma ibhalwa in the form of a double reference. Abenza interpretation of the scriptures bayayazi ukuthi there is a law of double reference. Into yomuntu wesifazane eBhayibhelini ikhulunywa njengeqondene nomuntu wesifazane as a woman. Iphinde yeqe ingabisakhuluma neqondene nomuntu wesifazane ibe njengeqondene nebandla. Ngoba ibandla lingowesifazane lingumakoti eBhayibhelini. Alibonge igama kaJesu. Uyabona le instance number 1 ka 2 Kings chapter 4 verse 1 kwehla ayiqondene naloya mama as a woman kuphela, iqondene nechurch. Ngoba ibandla lisymbolizwa owesifazane eBhayibhelini. Naku 2 Kings chapter 8 verse 1 wehla ayiqondene naloyo mama kuphela, iphinde iqondane nebandla. Alibonge igama likaJesu. Kuyezwakala kodwa bazalwane. Now lo mama ungowesifazane owenza i-commitment strong. Everybody say strong. U-Elisha umprofeti athi uma edlula njalo athumela ingceku zalapha ekhaya athi ngicela nimbize le ndoda kaNkulunkulu uba idlule isinkwa iphuza amanzi ihambe nohambo lwayo. Kwagcina isixoxa nomyeni wayo ithi sengibonile nokubona ukuthi lo muntu odlula njalo lapha ungongcwele kaNkulunkulu. Baba wakwami masimakhele ikamelo eliphezulu, sibeke kulona itafula nesibane, athi uma edlula adlule alale avuke lapha aqhubeke. Yabona abesifazane uma sebecele bona bathi baba definitely ngeke usaqashwa. Futhi abasho baba oyedwa basho baba u4 bathi baba angazi yini bazibabe u4 ngiyabona basuke bafuna ubabeka ngapha uthi uyaphenduka uyithele kubaba uthi baba ukuthi awuna chance awusakwazi ukuchuma ephezulu. Wavuma lo baba bamakhela ikamelo Elisha. That was commitment. Ukwakha indlu yakhela umuntu okuhamba ongamazi.
eyikhomethe kwincika kaNkulunkulu umprofeti amnikeza ukudla kwaze kwathinteka yena umprofeti wathi hamba ubuze weGehazi njengoba sinakekele ngokunakekela okungakangenzelwana wathi yena uhlezi kahle akashode ngalutho useziphatha kwabantu bakubunakho konke ecebile ngempela ke neBhayibheli limusho kwazi kwaba uGehazi obukayo around her wathi hayi into engiyibona mina noma engasho yena kodwa yena akanayo indodana ngoba noma ungaba nayo yonke into oyifunayo ucebe noma kangakanani uma ungenayo indodana ushodi kakhulu onendodana unobufakazi shout hallelujah wathi akanayo indodana wayesesuka waqonda kuyena wathi ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzoba ukhona umntwana that is a miracle kade ngikhuluma mfundisi ngaseqaleni ngathi kukhona izinto ezitholwa amakholo umprofeti ezicreateile obungeke ube nazo nanini ngisho nangemkhuleka imbala kumele kube ne-prophetic word ezocreator ikwenza ube nento obungeke waba yiyo obungeke waba nayo that was the case ngoba umyeni wakhe wayesemdala ene-low sperm count wayengenakwazi ukukhulelisa kwaba njalo nangempela ngonyaka oza wamgona umntwana bhudu ahamba umntwana aye emasimini kuyise afike lapha emasimini ashawe ikhanda sekufike umoya onjani ophuca lo moya uzophuca lo mama lento eyimiracle kaNkulunkulu kwasho ukuthi lo muntu abathi bazama ukumphuca uyamazi uNkulunkulu wamnikeza lengane wathatha lengane waqonda nayo kulo wamnikeza yona ngenkathi esahamba wahlangana noGehazi okungeyena owakhipha izwi lesiprofeti wathi I have nothing to do nabantu abangahlangene nalento engayinikwa ngiyobonana nalo wanginika yona wafika uGehazi wathi ithi inkosi yami ngizobuza ukuthi nisahlezi kahle wathi all is well hey lalela uthi kukhulunywa kanjani uma uyikholwa kuthiwa all is well ingane ifile kuthiwa all is well ingane ibinjani ife ngempela futhi kodwa uthini wena uthi all is well ingane injani ifile wazwa ofika kuElisha uma efike Elisha akasho ukuthi uyabona ke ngangishilo ngathi ungadlali ngami wemuntu kaNkulunkulu awubheke ke manje ingane sifile akasho njalo wathi yena ngake ngasho yini angishongo yini ukuthi angayiphathe ukufa kwengane yazi yaphela ingxoxo kumprofeti nomama igama lokuthi ingane owangipha yona ifile wangikhulekela yona ngayithola ifile igama lokuthi ingane ifile alangakhishwa let me tell you a secret into zakho azifile kungakasho wena uthi zifile ngisho ngaqhamuka igreater idudule umuzi wakhe uyophosa ngale kothango awufile umuzi wakho kungakasho wena uyabona inkathi uya kwamakhelwane uthi ngehlelwe isehlo kuvele ngabona ngegreater nje uyabona inkathi ususho njalo sekusho wena imayinto zakho seyifile into zakho azifile ngiyaphinda onendlebe kamoya akezwe into zakho azifile ngisho ungabona ngamehlo enyama kuphahla kamawindi into zakho azifile kungakasho wena ukuthi zifile ukhiye ulawo limini lwakho ngoba ukuphila nokufa kusemandleni olimi Proverbs 18:21 alibonga igama likaJesu uElisha wathumela uGehazi nceke yakhe wathi ayibeka induku phezulu kwengane yayibeka induku phezulu kwengane ingane yangavuka ngiyabona wayeseqaliwe ungenwa yilesifo sakhe sokuxhoko base lumqalile kwesokomoya uxhoko uGehazi kwafika yena ke manje uElisha mathupha wabeka umlomo phezulu kwemlomo wengane isifuba phezulu kwesifuba sengane izandla phezulu kwezandla sengane wehla wenyuka waphinde wabuyela kuyona wabeka umlomo wakhe phezulu kwakhe nobuso bakhe phezulu kwayo ingane yafudumala yathimula kasikhombisa yathumula okwesikhombisa yavuka wathi mnikeze ukudla adle yavuka ingane yahamba alibonga igama likaJesu nanguke lo mama ke uchapter 8 2 Kings chapter 8 seyavuswa ingane yakhe ekufeni kwaqhamuka umprofeti futhi lona lo mama beyicommittee kakhulu ukusupport ministry yakhe wathi lo mprofeti kuzoba nendlala uNkulunkulu uzothumela indlala iminyaka eyisikhombisa suka kulelizwe uyogogobala kwelinye izwe iziphela iminyaka eyisikhombisa yendlala walalela lo mama waqonda kwelinye izwe wahlala khona for 7 years waba ukusuka nje wafika umoya ophucayo wathatha amasimu akhe wathatha umuzi wakhe yonke into eyiproperty yakhe ngithi yena akekho uhambile konke okubizwa ngaye lapha kwasale kwathathwa for 7 years
uma ebuya at the end of 7 years uyabuya akasenansimo akasenamuza akasenalutho abese ethi-ke lo mama kwasho ukuthi umama ubeyikhomitile kuNkulunkulu nakwinceku kaNkulunkulu ubezikhomitile ube njani bazalwane wathi esathi uya enkosini ko report ukuthi into zakhe ithathiwe ufuna ibuye kanti uGehazi uhlezi nenkosi amkhotshwa uyayizwa uGehazi useqala ingxoxo umama uyeza uGehazi seyixoxile uxoxa le ndaba utshela inkosi ngezimangaliso zika Elisha uzufika kwisimangaliso lapho Elisha avusa khona indodana yomama yayifile kanti lo mama uyeza indodana yalo mama ozayo ngoba uma uyikhomitile into zakho ziyahlelwa hayi ukuthi umoya ophucayo awufiki nakulo mama wafika lo moya ophucayo wamphuca amasimu wamphuca umuzi kodwa uma une commitment with God into uyalwelwa sewufikile sekune demonic visitation ulwelwe shout hallelujah uyesu umama uGehazi uyaxoxa wafika endabeni yalo mama owavuswa indodana yakhe yavuswa Elisha ifile yathi inkosi la ezweni lami khona umuntu osenza imanga engaka avusa abantu abafile hey ngiyafisa ukuyibona nayo lo ngane nalo mama lokwavusa ingane wathi esasho njalo wangena lo mama umethi uyangena wathi uGehazi Nkosi nangu lo mama uElisha avusa ingane yakhe indodana yakhe ifile wabuza lenkosi ngabe kwaba njalo ngubani wena mama wakusho konke lo mama wathi njengoba esho nje inceku yakho uElisha umprofeti inceka kaNkulunkulu yavusa indodana yami ifile wathi pho yini oyizelela wayeseshe indaba yakhe icase yakhe wathi leyo umprofeti lo wavusa ingane yami waprofeta kimi wathi uzoba nendlala iminyaka eyisikhombisa njengoba uyibonile inkosi indlala ibe khona iminyaka eyisikhombisa emva kweminyaka eyisikhombisa manje ngithi ngiyabuya sebethatha umuzi wami sebethatha amasimu sebethatha yonke into wavela umiyeka umama esakhuluma wabiza inceku yakhe wathi hamba ngiyakubeka I appoint you upon all the affairs of this woman hamba uthi see to it ukuthi zonke into zakhe zathathwa umuzi wakhe namasimu akhe eyabuya as for itshalo zonke ezadayiswa kusukela umnyaka oqala kuze kube manje imali yazo akabuyiselwe yona ngizothi namhlanje kuzobuya yonke into eminyaka edlule yalonyaka eminyaka ezayo eyibonwayo nengabona zonke izinto ziyabuya I declare a double restoration upon our lives I prophesy a complete turnaround ngithi lo nyaka 2026 uNkulunkulu akavele ngezinto ezinkulu akachitha amacebe esithi abamelene nokuhle kwabangcwele abala endlini abaphahlazwe bashawe njengetshelo ndwayimali this is the Lord's doing it is marvelous in our eyes zabuya zonke izinto zalo mama akubona bonke lo mama oku 2 Kings chapter 4 nalo mama oku 2 Kings chapter 8 akubona bonke ababuyelwa izinto kade sebefikele umoya ophucayo abanye bephucwa zangabuya laba isecret yabo ukuthi uNkulunkulu abamele uma sebephucwa is commitment blessing and power of commitment in closing ake ngikhulume njengendoda endala la eArk Fellowship Center International asikwazi ukuhlubuka komuntu aphume namakholwa ayoqala yakhe ibandla asisazi split like that kwaphatha uRD Gumbi Richard Dumezweni Gumbi umpostoli uBP akaphumanga namakholwa emva kwakhe wathatha umpostoli uBP Ndlovu upastor Malunga akaphumanga namakholwa ngicela ukunifundisa into engiyaziyo both biblical spiritual nangokwe experience uma ushiswa ubizo noma ufuna ukuba nento yakho musukuphuma kabi ngoba impamo ozohlangana nazo ngeke ukwazi ukuyimela ngikhuluma lokhu ngazi ngisho ne-law of sowing and reaping ukuthi ishayana kanjani umthetho wokutshala nokuvuna uma ufuna ukuphuma uqala iministry ube nento negama lakho yiza kumfundisi okuphethe akakumtshele ukuthi unayiphi ivision akakubeka izandla akubusise akurelease bese uyamemezela nabathi bakulandela umemezela ukuthi ungaphumi ngisho nanelilodwa ikholwa ubatshela ukuthi angifuni nanelilodwa ikholwa lezongilandela uma ungalandelwa ngakholwa uzoba neblessing ongazange uyibone njengayo umfana engamluleke sanda kuphuma eBible College ezoqala ibranch ngavele ngathi mina ngicela wenzishe uIsrael Mduduzi July Makhaya eFaith Mission Natal Midlands le ngakoma Marisburg
ngathi mina ngicela ungisize ngento yodwa ke memezela uma usuphume ebandleni yana kumfundisi wakho umtshela ukuthi uyaphuma uqala umsebenzi ucela isibusiso uphume nesibusiso 2 ubusucela ithuba umfundisi akunikeze ithuba ebandleni memezela ukuthi bazalwane njengoba sengisebenze nani iminyaka emingaka ngiyabonga isupport nemikhuleko nakho konke nokubambisana nokusebenzisana kodwa njengoba ngiyoqala umsebenzi khona umkhubo omubo owenziwa amakholwa angufuni ngoba amakholwa angakaxoxi angifuni ukulandelwa naye lodwa ikholo lapha engiyakhona ingakho ngikhethe indawo ezoba buqamana nobaba wami ukuze ngikhonze kahle engekho umuntu ongilandelayo wakwenza njengoba ekishilo kanti uDalton umkhizi wayemengameli lesikhathi kuzofinyelela endlebeni zakhe lokho kwathi uma sebelwa naye wathi sekufanele iordain lengane wathi lengane le ayikho into engayivimba ukuthi ingaordain isibuso saNkulunkulu siphezulu kwayo lengane oqala ngisho iphuma lapha nayiphumanga namakholwa uma kukhona lapha engawaboniyo ngabe kuyona engawabonanga kodwa amakholwa yathi awasala asala onke amakholwa ngangizofike baphume bese banehlanda lesibili okumele lilindwe lize livuthwe uma selivuthiwe liphume kulindwe ihlanda lesithathu phela awukwazi ukutshala uhlamvu olulodwa uvune uhlamvu utshala uhlamvu uvune isikhwebu sinenqwaba yenhlamvu kwangiphatha kabi ingakho ngisho namhlanje la ekhaya mfundisi kwangiphatha kabi ukuthi into enhle eyenzeka ngiqeda ukushumayela lapha khona oyedwa wala yakhe oweza kumina wathi hey lento oyikhulumile mfundisi ithi ngokukhulula anisitsheli ngani ngathi mina senginitshelile nje ngathi nginitshelile bengikhona lokho kade ngikwenza lapha ngaphathi kunitshela benginitshelile what hey what this is serious you won't believe ukuthi few years later ngariportelwa ngoba ngihleze nginani nani yakwazi lokho ngariportelwa ukuthi uphumile wala yakhe uphumile ngathi mina ngcono bakuphuma omunye ongezanga kimi lo oweza kimi lalela lo oweza kimi lalela libazalo hayi omunye lona oweza kimi wathi lento ibalekile wathi sikhuluma ngani lo owasho njalo yena owaphuma amana nisule noma ngizwanga kodwa lona wathi lento imele ukukhulunywa asikhulumi ngani uyena owaphuma ngicela ukuniluleka ke ngoba amabandla anemilando enhlobo kodwa eminye yayo icishivane alikho ibandla elingabi nabantu abaphumayo kodwa do not be a victim ungabi yikholwa eliphuma nomuntu ngoba akekho umuntu ophuma nabantu ohamba noNkulunkulu akekho umuntu ophuma owesilisa noma owesifazane umuntu ophuma nabantu it's a sign yokuthi akana uNkulunkulu uma ebenoNkulunkulu ubezothi uma emakanye lapha ethi izwi lomemezehlane kuqoqane wena abasadusi wena abafarisi wena abaphristi abakhulu nababhali beze khona bazobhabhathizwa ngoba uma unoNkulunkulu awusizwa isidingo sokuthatha asebe sihlunyayeziko okwesibili uzoba ivictim yokuntanta kusasa ngoba ngenkathi esevuna lo phume nawe evuna ukuphuma kwakhe nani wena uzunempama zakho nawe eziqondana nawe abaningi abaphume nabantu sebesaba ukubuyela lapha abaphuma khona ugcine sephuma kuloya awaphuma naye aye kwelinye aphume aye kwelinye abanye basezonweni ngikhuluma nje so ke njengendoda endala sikhulumela ukunakha ungabi ikholwa elisiphuma naye akungaphunywa nawe futhi lokho angikukhulumeli ukuba ibandla hlale liliningi linganciphi cha ngivikela wena angivikeli nanangu ngivikela wena ngithi kungaphunywa nawe ngoba kusasa uzoba i-spiritual casualty uzoba ungenye yezinkubela zokomoya ehamba ngama-wheelchair empilweni yokomoya uma singakhulumi lokhu sithi put it on the table ngabe sidayisa ngani isibana sokhelo sayo ngaphansi kwetafula kumele sibekwe obala sibakhanyisele bonke i-commitment ikusiza lapho ke uthi ngabe saqhamuke loya moya usawulandela kube saqhamuke loya moya usawulandela engigcina ngakho nje ngisekuleli phuzu le-commitment yileli lokuthi amadimoni ayanazi nabantu bama-Afrika nabamaNdiya ukuthi ne-mindset ne-mentality yokuthi usizo lusentweni oyibona ngamehlo enyama uyiphathe ngezandla zokwenyama so ke as a result uma kuhlaselwa ibandla labansundu amaNdiya ngithi niyawafuna intamba sezayibophile la ngoba umuntu onsundu neNdiya bayafana ibafuna into ingane yomuntu omnyama inento esilenga la ngazi noma incweba noma yini ithi izalwa nje sekunento esilenga la kunethambo lenkunku eliboshelwe la kunethambo lenkunku bazalwane eliboshelwe ingane yomuntu onsundu la
umuntu onsundu nje omdala wakho mayofuna umsebenzi ugqaba ngamafutha engwe, amafutha emvubu, amafutha ebhubesi, amafutha endlula mithi. Uyacamba uyafika kumqashi usegcwele sonke isiqiwi, Kruger National Park yonke isebusweni, ngoba umuntu onsundu uyayithanda izinto eziphathekayo. Umuntu onsundu unaleyo problem. Lalela ngitsheleke ukuze nibe amakholwa akhekile. Yabo inqokonqoko yekholwa, ikholwa elakhekile, inqokonqoko iandakadangala, into yozuyilahla. Amadimoni uma esefuna ukona ibandla ezinsuku zokugcina athumela abaprofeti abathandazela izinto. Abazoza nama peanut butter athandazelwe kuthiwa ama products. Nensipho ethandazelwe nomshanelo othandazelwe. Kube umprofeti wama products. Musukuba yikholwa elibanjwa ngama products. Ngoba lokho istrategy sesitha esenaziwa ngaso nina eningamandiya nabantu abansundu ukuthi vele into eziphathekayo niyazithanda. Ama bazokubamba ngeweakness yakho. Wena bathi bethi baphakamisa ama product uthi ukhona owaphakanyiswa eCalvary. He is the only product. Uthe yena uma indodana yomuntu iphakanyiswa iya kubadonsela kuye bonke. Yaphakanyiswa maqede ngadonselwa kuye. Nginqoba ngaye konke kungenzeka kokholwayo. Ungakholwa ama product, kholwa yizwi. Ungakholwa ama product, kholwa igama lika Jesu. Ungakholwa ama product, kholwa igazi lika Jesu. There is a blessing and power in commitment. God bless you. Onendlebe makezo. Baba siyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga baba ukukhuluma kwakho nathi ekseni. Ngegama lika Jesu Kristo ophilayo siyakubonga baba ngalo myalezo omkhulu kangaka nangalesi sikhathi egameni lika Jesu. Thatha udumo ke baba ngegama lika Jesu Kristo ophilayo.